Singibingelele sinamukele ohlelweni lethu olusha lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho isibongo uNgcobo. Namhlanje ke si episode 6 lo wethu lapho sihlaziya khona imithetho yokuzivikela. Ngibonga kakhulu bafethu for ama views engwatholile kule episode engipost izolo. Episode 5. Episode 5 we got like 7 views. Siyabonga kakhulu bafethu, as well as ama subscribers anyukile ngibonile kuthiwe nje xaxa ngabantu abawu3. So kusho lukhulu ke kimi lokho bafethu, encane kancane sizofika la sibheke khona. Asingene kwa namhlanje umsebenzi. Okay, namhlanje sihlaziya imithetho yokuzivikela. Number 1 wethu uthi zijwayeze ukuyenza uwedwa into noma ukuzenzela, ngoba uma uneningi iqiniso alikho kahle. Okay, into eyenzakalayo ke lana bafethu, ngikhuthaza abantu ngomuzwa wokuzenzela into noma wokwenza into uwedwa, ngenhloso yokuthi akuvamisile ukuthi uma uneqiniso kuwe into uzinikele kuyo ngokuphelele ubuswe ukuzingabaza. Uyabona leyo nto leyo. Leyo nto ivamise kakhulu mawukuthi into ineningi, ngoba isizathu sayo singachazelana sona kodwa shaya ngendlela efanayo enhlizweni. Yabo leyo nto leyo. So la ngikhuthaza abantu ukuthi bakujwayele kakhulu ukwenza into ngamandla awo, ngoba kumnandi bafethu ukucela. Lokho ke nje asikukhulume kuyiqiniso singakufihli. Yabo? Awumnandi ukucela, awumnandi ukulinda okwenzelwa into, ngoba mhla lo muntu lo okujwayeza ukwenzela izinto enqaba yombona engathi uyisitha kuwe noma akafisi ukuthi ujabule. So ngikhuthaza abantu ukuthi bazenzele izinto bebodwa, ngoba iqiniso kuvamisile ukuthi ube nalo uma ngabe uwedwa entweni. Uma uzikhumbuza ukuthi isizathu sokuyiqala kwakho leyo nto, uzikhumbuze nemphumela yokuqhubeka uma ungagive up into ozoyithola ngendlela isimo sempilo yakho ezoshintsha ngayo. Yes. Number 2, into ofungile ukuthi ngeke uphinde uyenze. Into ofungile ukuthi ngeke uphinde uyenze noma uzifake kuyo, ungavumi phela libe likulinga pheze. Yes, ungavumi ukulibela ulingwa into ovumile ukuthi ayisafuni ube ingxenye yempilo yakho and ngeke usakwazi ukuthi ulibele uyenze. Kanjani na? Lokho ukwenza kanjena ke bafethu. Number 1, uyazibuza uzithole ukuthi inejabulisa umphefumulo wakho neyakho inhliziyo. Number 2, iba neqiniso kuwe ngezinto ezikubambezelana ezikumisa ndawonye. Phunyuka kulezo zinto nabantu abakwenza ukuthi ume ndawonye empilweni, nabakwenza ukuthi uphile isilingo. Yayizo leyo nto leyo. Qhela kulabo bantu laba kanjalo. Zama ke futhi nawe ukuthi kuwo konke okwenzakala empilweni yakho ibheke into efaka kuyona ukuthi ngabe ikuyisa la ufuna ukuya khona noma ikumisa ndawonye, iphinda le yanto le wathi wena awusayifisi ukuyenza. Yayizo leyo nto leyo. Ufunda kanjalo ke empilweni. Ufunda ngamaphutho owenzile, owavumele ukuthi awakuphathanga kahle, ungawavumeli ukuthi akubuse. Uguquke bese ushintshe. Yabo, uye phambili. Number 3, ungabincengi ubungani. Uma ningaboni ngasolinye mshiye phansi. Ngisho njalo, ngithe ungabincengi ubungani. Uma ningaboni ngasolinye mshiye phansi. Ngobani na? Ngoba kunabantu abalahle injabulo nemfundiso zasemakubo ngenxa yokuthi bafuna ukujabulisa abangana sebahlule emakubo. Yayizo leyo nto leyo. Leyo nto inkinga ke iyisifo esigcina sesilimaza wena, ngoba asikho isenzo esingenamphumela. Yayizo leyo nto leyo. Kunjalo kwenzeka njengoba ukhulu usungaka nje. Amisho ezinye zezinto usukwazi ukuyibona zisasekude ukuthi izoba umphumela ongalendlela kanje. Bese kube inkani yakho nokuyifaka kwakho nokungayicabangeli kwakho okwenza end up kuleso simo leso. Yabona? Zama ukuqhela kubantu abangakujabuleli uma ngabe wena uzikhetha ezinye zezinto usho ukuthi okay bengizenza kodwa manje asezona ingxenye yempilo yami ngoba sengifuna uguquko kulento engisebenza kuyo. Umshiye phansi ke lo mngani wakho
enithi uma umtshela ukuthi wena nake sengikwenza mnganami, nake sengikholwa yiko engisebenza kukona, athi wena usuyapampa, athi wena usuyayitshela. Yes, ngixwaya kakhulu umuntu oyileyo ndlela leyo. Abukho nje lobo budlelwane. Masizwana mfethu, kumele ungiseke amaphupho ami, ungiseke ifiso zami, ukwazi ukuba neqiniso kimi futhi. Uma ngabe ngingenzi izinto ngendlela engifisa ngayo nenendlela ekufanele ngabe vele ngihamba ngayo, uyabona? Ungabi namahloni obungibonisa ngomngani wakho. Ungahlezi ungituda ngezinto engasile. Uyayizwa leyo nto? Siqhubeke. Bafethu, sisaqhubeka phambi kokuthi sisho number 4, ngicela ukukhumbuza. Uvumelekile ukukhomenta ngokusemqondweni wakho, usho ukuthi ikuphi ohambisana nako, ikuphi ongahambisani nako. Uvumelekile noku-eda futhi uma ukuthi engikukhulumayo kuyazwakala nawe khona la uthinteka khona. Ungakhohlwa ukulike, ukukhomenta no-subscribe. Yes. Number 4. Khanda isithombe siphelele ngawe nempilo ofisa ukuyiphila. Akube ukudla komqondo wakho kuze kufezeke lokho. Yes. Kanjani na? Bafethu, ayicace into oyifisayo noyifisela yona empilweni yakho. Awukwazi ukubusa amakhosi amabili ngesikhathi esisodwa. Cacisa ukuthi kuphi okubusa yakho umqondo. Imicabango emihle yempumelelo noma imicabango yokuzingabaza kuloko okwenzayo. Ayizwe lona. Enye into ephinde isimise ndawonye ungazazi ukuthi sekukonkana wena ikuphi okufisayo nokuthokozisa yakhe inhliziyo. Yabo? Ja manje episode 6 lo engisho ukuthi sihlaziya imithetho. Ama views I wouldn't say awangithinti. Yabo leyo nto le. But because mina kunesikhathi engizibekele sona ukuthi lento ngizoyenza for isikhathi esingaka, ngiyakholwa futhi ukuthi izophumelela ngale ndlela engifisa ngayo. Into ebalekile kimi nemqoka kimi ukuqhubeka. Yabona leyo nto le. Ama views ezongifica ngendlela, ama likes ezongifica ngendlela. Into engithokozisayo ukwazi ukuthola bona laba abawu7 abangibukayo, ama subscribers awu3. Ayawenza umehluko. Ngoba mase usiyibuka lento ngese lokuhlangana naye umuntu. Uyabona? Kuvela ukuthi baningi abantu abakusekayo. Cabanga abantu abawu7 baseka umqondo wakho wedwa. Kusho lukhulu lokho. So lana ke bafethu number 4 wethu ngikhuthaza ukuthi abantu into abakholelwa kuyo nabayifisayo bangayingabazi. Kodwa babe nomqondo ophelele kuyo, kube iyona ebusa ingqondo yakho impumelelo ngaloko ufisayo naloko osebenza kubona. Sizolibele sincenga kancane kancane ngenhloso yokuthi ngifuna ukwandisa isizwe sabantu abakwazi ukuzicabangela, abangazingabazi, kanti ke nabakliye nje ngezinto abazifisayo. Wazi ukuthi yonke into ilele kuwe nasekuzimiseleni kwakho. Asikho isenzo esingenamphumela. Iloko bafethu engiqina kuwo kakhulu. Asikho isenzo esingenamphumela. So kubalekile ukuthi njengomuntu ophilayo uyilandele imithetho yokuzivikela. Yona lesihlaziya namhlanje. Number 1 wakhona othi zijwayeze ukwenza into wedwa noma ukuzenzela into. Ngoba manje baningi iqiniso alikho kahle. Number 2 wakhona uthini? Into ofungile ukuthi ngeke uphinde uyenze noma uzifake kuyo. Ungayivumeli ilibele ikulinga wena kanye nomqondo wakho. Ungazifaki futhi ezimeni ezikwenza uzingabazi. Number 3 wakhona bese uthini? Ungabuncenga ubungani phezulu. Uma ningaboni ngasolinye mshiye phansi. Umuntu uyamnikeza ithuba lokuthi akwenze iqiniso. Kodwa phela ungavumike nawe ukonewa kaningi ngento ecacile ukuthi ayindawo. Yes. Number 4 wakhona uthi khanda isithombe siphelele ngawe nempilo ofisa ukuyiphila. Kube ikona okubusa umqondo wakho. Ungathi uyaphambili kodwa uzinaka kakhulu izathu ezingakubuyisela emuva. Wena khulisa lokho kubusa ingqondo yakho nenhliziyo nomuzwa kuzigcine sekuyimpilo, kuzigcine sekuyingxenye lempilo yakho. Yes. Bafethu, uma usikwazile ukuthi ufike la egcineni, siyabonga kakhulu. Igama lami uMnotho Isibongo uNgcobo Sengihembe. Please don't forget to like, comment, subscribe and share. Lukhulu kuyeza.